ukanete mhlobo yeka Jobe ngokwenzeka ngima ngicedela
umdali ophezulu konke uyena kuphela simkhonzayo umnikazi nomondli wemhlaba yena unomusa futhi unesihawu yena futhi umnikazi welanga lokwahlulela uyena kuphela sicelekele usizo asibonele endleleni eqondile indlela yalabo ababusisayo hayi indlela yalabo abaphambuka amen siyambonga umdali ingane zikababa ophezulu konke ngithi angithatha udumo uqala nginikeze haleluya ngithi udumo malube umdali haleluya ngiyabonga ingane zikababa ngibonga umqambi nomqalisi walendlela isithunywa lesigqila sikamdali ubaba uJohannes uhlaba ihlangana owaholela leli bandla ebunyeni bukamdali owasiholela ekuthina sikhonza umdali yena yedwa ngithi ukuthula kuze kube kuye ngoba wasiholela enkolweni kamdali ngaphezulu konke wasifundisa ukuthi sibahlonipha abaprofeti nezithunywa ukuze sisuse impumelelo waphinda futhi wasigcizelela ukuhlonipha umprofeti uJesu Kristu haleluya haleluya ukuthula makube kuwe haleluya ngale ziyababa ngiyabonga kumaGolden kubuholi bonke bamaGolden ngoba ngaphandle kwenu alikho ibandla ngaphandle kwenu akekho hlaba ihlangana haleluya kwathi ukuthi kube khona nina nasalala nabo engithi bonke amaGolden asalala nasaphumula ahamba kulendlu umdali awathethelele izono namacala neziphambeko zabo umdali awaxekisele esindweni sasethuneni lapho belele khona umdali abakhangisele ngelambu lakhe lasezulwini umdali azabavikele esihogweni esifuthumile umdali azabangenise paradise lakhe haleluya haleluya ngiyabonga ingane zikababa ngiyabonga amaGolden abahle kubuholi esinabo enyameni lesisikhathi haleluya ngibonga kuswela imlomo chairman eyinkulungwane yokunibonga ingane zikababa lesisikhathi haleluya kakhulu namhlanje ngifike ukubonga okukhulu ekutheni nihloniphe ubaba owazala ubaba uhlaba ihlangana haleluya ngiyabonga baba umhlanganyawo babuhlali kubaba o-Archbishop bonke obabaduli okwathi bangiphakamisa umkhulu kuleli bandla sathola ukuthukwa nokuxaywa haleluya kwathi wasidayisa ngesonto sishintshe isonto sathukwa saze safika ekuthukweni ukuthi kwalemnikelo elinikelayo ama-orange nama-aphula abolile nalamasetshane lwale kusho umzukulu kahlaba ihlangana uMalusi ekuthuka ibandla likamdali uNkulunkulu azamthethelela haleluya enthuka amaGolden kodwa aliphambukanga nahla haleluya ethi isonto lidayisiwe balamabhiliyoni kodwa kahlala haleluya kwaze kwafika esikhathini sokuthi udadewethu iwele lami lithi ngithi lona hayi babuza abaholi ukuthi uma mina ngilandela isiko nenkolo yeIslam kamkhulu wami bona bengangidingi ngizophuma
kodwa baholi ukuyibona abamisele ibandla bathi baba asisoze sakulahla uma ulandela iIslam okubukholo lukaMkhulu wakho engathi nathi siyazilandela amasiko ogogo bethu ngaloko nje uNkulunkulu ngane zikababa zamkhulu uNkulunkulu azanibusise bamumhlala yawo uNkulunkulu ngoba nama nalinawo amandla ukuthi hayi indodana yakho bayihlanganisela uphume nomkhulu wakho owazala ubaba wakho uphuma nje la asemdingi la kodwa ngokukholwa nakwazi ukumukela ukuthi ilona lowo unesiko lakhe elimele lihlonishwe. Haleluya. Njengoba nobaba wawahlonipha amasikweni ngiyabonga ukuthi namhlonipha baba wakho wamzala. Haleluya. Namhlonipha uAbduli ubaba esiphe uTwezi lenyaka lenkanyezi wathi lo lesolilandela. Haleluya. Umulibheka lenkanyezi yalandelwa izasi zaseMpumalanga ziyobona umprofeti uJesu layelele khona. Haleluya. Siyambonga ke umqambo wendlela amagolide amahle ukusumolela endleleni eqondile endleleni yalabo ababusiso. Siyibandla elikholelwa kumveli ngami. Haleluya. Athi amaSulumane uAllah subhanahu wa ta'ala. Haleluya. Bathi abelungu God. Athi amabhunu uyere. Haleluya. Isizwe isipisholo sibuye sithi umveli ngami, sibuye sithi uNkulunkulu, sibuye sithi ophezulu kwabo konke. Maningi nje amagama. Uma iphelele ngafika ku99 amagama kaMveli ngami abizwa ngawo emhlabeni wonke ngezikababa. Ngiyabonga futhi magolide amahle ukuthi sibandla elingapholela kuyithi. Ngikusho ngani lokho ingane zikababa uma ngidiliza lesibusiso ngisasenyameni ingane zikababa. Niyobusiswa futhi ngiyobona umbuso kaMveli ngami. Angingabazi lokho. Baba umhlala yawo uma nenza imnikelo niyayibusisa egameni kaMveli ngami. Nginamanga ingane zikababa. Yonke into eniyenzayo ngiyanibuka niyenza egameni kaMveli ngami. Athi amaSulumane kuhalal no it's halal. Yonke into eniyenzayo iyabusiswa. Haleluya. Ayikho into umgolide ayenza engayenzanga egameni kaMveli ngami. Ngishamaladi ngishimnikelo konke ngibone kubeka izandla nibiza umveli ngami. Ngala umazi umveli ngami ingane zikababa azanibusisa nikhumbule. Ngiyambongela umkhulu wami uAbduli ukuthi nimamukele. Haleluya. Ukwamukela yena namukela indodana yakhe uJohannes uhlaba ihlanga. Haleluya. Haleluya. Ngiyabonga ngane zikababa iswele imlomo baBduli. Ngiyabonga. Ngiyambongela umkhulu wami noma ubaba engambonanga nami ngingamazanga kodwa nginethemba ukuthi kwelizayo ngiyomxoxela ukuthi nayivuma incwadi yakhe ukuthi ingene phakathi kwalendlu iQuran. Anizange nixoshe lencwadi. Haleluya. Futhi nina magolide anifake icathulo maningene esontweni. Nenza into eyenziwa umkhulu. Futhi nina magolide anidli ngulumi. Haleluya. Into eyenziwa umkhulu. Haleluya. Ngakho kudala namhlonipha umkhulu kodwa ningazi. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu anibusise magolide. Noma ngangixheka kangakanani kodwa kuyokufela mina ukuthi leli bandla likhonza umveli ngami, leli bandla alizikhonzi iThixo, leli bandla lidla lenze okukhulekele egameni kaMveli ngami. Haleluya. Haleluya. Futhi leli bandla liyamhlonipha umprofeti uJesu Kristu waseNazaretha ukuthula makube kuye. Haleluya. Haleluya. Yebo ingane zikababa singekwenza ukufana nokwabanye. Haleluya. Kodwa
Prophet Muhammad izibusiso zikaMdali zibe kuye nomndeni wakhe uthi noma ngabe ukuphi as long as ukholelwa kuMdali ubusisiwe. Hallelujah. As long as umkhothamela owadala kona konke, hallelujah, ubusisiwe. Ningawacalucalula amabandla ingane zikaBaba, ningawathuka amabandla, yebo amabandla yonxolela, kodwa uNkulunkulu wabo akayokumthethelela. Hallelujah. Akayokumthethelela ingane zikaBaba. Nako ukugcina engifuna ukuthi ngigcizelele ukuthi leli bandla likhonza uMdali yena yedwa. Hallelujah. La asikhokhi okweshumi. La kuleli bandla okweshumi akhokho. So noma bangasithuka kangakanani, noma bangasigxeka kangakanani, kodwa lezi izinto esengiyibalile senza ubufakazi obuphelele ukuthi lo muzi ukholelwa kuMdali. Hallelujah. Siwubufakazi obuphelele na uMdali ziyobufakazi obuphelele ukuthi thina sakhulela kuwena. Hallelujah. Futhi thina sithemba kuwe. Hallelujah. Futhi thina sicela kuwe. Hallelujah. Yonke iminikelo leli bandla, iminikelo yenziwe egameni likabani? kaMdali. Wonke ama-sacrifice enziwa la enziwe egameni likabani? likaMdali. Noma ngabe siwenza ngaphansi kwesimo abathi akusona noma simukelekile, kodwa uMdali uyonikhumbula ingane zikaBaba. We are trying. Siyazama. Hallelujah. Hallelujah. Ngibonga le ndoda iyasiholela endleleni eqondile, endleleni yalaba ababusisi. Kwadabukiswa ngezomuntu ethi ngadayiswa isonto. Angazi isonto lidayiswa malini. Uma udayisa isonto phela udayisa ubaba uMkhize. Ngangimbiza malini ubaba uMkhize. Ngawubona umqondo umfishane womuntu oholwa uLucifer noSathane. Uthi udayisa isonto. Uma udayisa isonto phela uthi udayisa uNdlazi, udayisa ubaba uMhlalanyana, udayisa bonke labo ungabathenga ngamalimiki. Ngoba likhi inani engathenga umuntu ukuthi ayokhonza ithiki. Ngoba umuntu uyayazi la ikhonzayo ukhonza uMdali. Into esihlanganise la uthando likaMdali. uNkulunkulu ambusise babuhlaba ihlangane nomama wakwakhe nabazali bakhe. Hallelujah. Anibusise nani maGolden amahle nabazali benu. Hallelujah. Ayibusise insizwa ezathi noma umhlaba usamazama sathi asizubheka izithi. Hallelujah. Sathi asiyakazi. Hallelujah. Hallelujah. Asihambi la ngoba lo baba sabonana naye la, samfika la, lesithole wasenza la. Manje mase ngiyosenza kwenye indawo kasiyobe khona yini. Sizohlala. Ngizokhumbula umhlabelelo wawusho umama ongizalayo ayothanda kakhulu ethi ngizohlala kule mfakile. Hallelujah. Hallelujah. Siswile ingane zikaBaba nomfowethu isasamba naye kule ndlu wayizimele. Sizwa kaMkhulu ukuthi usephumlile. uNkulunkulu amthethelele izolo namacala neproblems. uMdali amxekisele ethuneni laphelele khona. uMdali ophezulu konke amfikele esifokweni esifuthulile. Amngenise eparadise yakhe. Omunye uzothi awukusho kanjani lokho? Ngikusho ngoba yena wazi konke futhi ubona konke. Hallelujah. He is the all knowing, the all seeing. Ungakwenza konke yena wazi konke, ubona konke. Wakwazi amanzi nendlela zakho zonke zokuphila zasiwa kuye. Hallelujah. Indoda embike leyafika ngesikhathi yathi time. Yathi time. You wasted all your years. Ukala ngesikhathi. Now you are 60, you are going to 70, 75, 80 you'll be gone. But you wasted time. Uyothoma ufika ngene uthi Nkosi bengisacela 10 years athi how 75 inike 75
You wasted 75 years engakunikeza wona. Hallelujah. Ngiyalibongela nebandla ingane zikababa uma liqeda leminyaka. Hallelujah. Ubaba wayengayithandi into enje esontweni. Wayengayithandi nama TV na yonke lento. Ubaba wayengayithandi ngoba wayengayena indoda yodumo. Wayengayena unomtanda kubukwa njengesalamusi. Hallelujah. Kwakuyindoda ayithanda ukubukwa uNkulunkulu hayi abantu. Hallelujah. Ngiyambongela ngoba wathanda ukubukwa uNkulunkulu kodwa akathandanga ukubukwa abantu. Hallelujah. Le ndoda yayingayithandi zonke lezi zinto ngabe useyishepulelwa ijinga zonke lezi zinto. Hallelujah. Nama ngizithanda lezi zinto ngoba it's enough ukuthi ngitshela abantu ukuthi ibandla liqeda u73. That is enough first of all. Banendlebe abantu bayezwa bayazi. Hallelujah. We don't have to write numbers. We just have to tell people ukuthi ibandla eliwela qala likhumba ngo-1950s lisekhona namanje. Hallelujah. Amabandla bekhona amabandla bekhona ahlukana kodwa leli lisamile. Yini into eyenza ibandla? Ukuthembeka nokuthanda uNkulunkulu. Hallelujah. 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 uNkulunkulu anibusise ingane zikababa, abusise umndeni kababa, abazukulu bakababa, abagcini umntana, abaholele endleleni eqondile, endleleni yalabo ababusiswayo, angabaholeli abazukulu bakhe ubaba endleleni yalabo abaqalekiswa. Hallelujah. Ngiyabakhulekela, ngihlale ngibakhulekela, ngibacelela ngoba ngikhuleka mina ka5 ngelanga. Hallelujah. Ngibacelela ngithi Nkosi uzubakhumbule baba abazukulu bakho bangahambi ngendlela ephekisa khona. Hallelujah. Kodwa bafune ukwazi ukuthi wawuyindoda enjani. Bangafuni ukwazi thina bobaba babo. Mina indlela zami bazalwane mangase ukuxoxela zona ukuze ngifike ekholweni. Hayi, izindlela nje bathi indoda hayibathi. Kodwa ungasulandela indlela boy eyahanjwa uNkulunkulu wakho. Usuwinile. Amen. Ngempela ohloniphe umvelinqaba nesithunywa sakhe usephumelela. Thina sizona ithunywa sithunywa ngasamadodana nje. Hallelujah. Uzubona ukuthi samadodana kwamele ukuthi sithi sikhethani inkosi. Uhlaba ihlangane wayikhethisa oba inkosi. Wayikhethisa umdali wakhe. Thina kwamele ukuthi thini sithini sikhetha inkosi. Hallelujah. So uba nomkhulu othe khetha inkosi lo wakhethwa inkosi. Ayile homework ngishiya bona. Hallelujah. Banomkhulu ophamisa wathi ngakhetha inkosi. Nalo owakhethwa inkosi sesifini sikanini. Umuntu omkhulu phakathi kwalabo babili. Hallelujah. Hayi magolide namahle ianswer niyayazi kimi. Hallelujah. Ize ngayikhohlwa le ndoda, ngayikhohlwa imfundiso zayo. uNkulunkulu anibusise, ngiphume kahle ngobuningi benu. Umdali ngiyathemba usivikele sonke indlela usazozivikela, aphinde asivikele futhi sesibuyele emakhaya. Abantwana ababhala umatric, abafuna imisebenzi, abaswele inkinga ngeinkinga emakhaya, mina ngihlangabezana nezinkinga ezinkulu ngane saba. Amen. Engizizwa amagolide. Hallelujah. Hallelujah. Amagolide ngane saba amaningi ayagula adinga ukuphiliswa. Adinga nini? Hallelujah. uNkulunkulu uniphila amandla bamhlanje. Umdali babumlangeni uniphila amandla. Bamajola umdali uniphila amandla. Sindisani niphilisa abantu bamhlanje. Ngobusiswa ngane zikababa. Nibenzele yonke imisebenzi, nibenzele zonke izinto ubaba umqambo wendlela afundisa sona. Bayosinda bonke labantu futhi bayophila. Hallelujah. Nokufa nokuya emathuneni njalo kuyonqamuka kuleli bandla. Inkinga angazi noma sesiyavile yapha yini ukusindisa nokuphilisa abantu. Ziningi indlela zokusindisa nokuphilisa abantu. Abanye baphula amakhambi. Hallelujah. Abanye baphula ukuphulekela amanzi. Abanye siphiwe nje indlela ngendlela. Ilona lo unani unobizo lwakhe. So ningavilaphi futhi ningazinyezi. Niphiwe amandla. Ngeke nize nifike kulamazinga enibona ningaphiwa amandla. Nolugcobo anilikhokhele imali. Hallelujah. Usho ukuthi uma ningakhokheliwe nanivele nigcotshiwe.
nisekuma. Haleluya. Uthobula ingozi lokukhokhelwa. Lolo ke ulithengile. Haleluya. Kodwa ngoba ngomalume wabantwana ababaholi thina amakhosazana namakhosana kusho ukuthi nje izengetiye kuyisuka kuphi komalume. Amen. Ubaba uPremier ke uThamintuli kunezinto asase ngazo kuphinde ngizomenza nje kube nebidangoma elumculi lethizeni engizwana kakhulu nalesihlahla ingoma ukuba ukhuzani akithi abe ngishaya ingoma naye ubonile ukuthi amagolide nawo mancinyane. Amen. Kwanezinto asilekelela ngazo. Yahamba into yethu yaze yofika ngishekana. Futhi nesekandla futhi asibalunyana. Wathi undaba ezitha ubampungoza nomndeni wonke akhona asikwazi ukuthula amagolide uma ekwazi ukubheka abantu abangathathekweni nabantu abangeke bababuyisele ngalutho. Bathi nathi sizofaka isandla. Akithi ngenza acknowledgement ngalowo musa futhi ngithe bekhona nabangekho noNkulunkulu wasenkandla ndimdulo lasenkandla kaMpungoze nje ngithe uma uzophakamisa isandla simbone nje thina ama-golden song. Amen. Ngokanti golden futhi ayibongozi sengiqedile la kune abazogcotshwa ngibuke kumningi ngesenkomeni ngokunyama ngethanda vele ngayibonela ngakathi ngayimtshele lutho lapho kodwa la engishoda khona kakhulu ngishoda nembuzi ngibonile kodwa ngangaqondiseka ngokunyama embuzi ngiyikhozile bengikhona ngithi ngifisa bese ubaba singibuyisela kubaba belungisela indaba yokulentoza besondela abantu abaningi yonke into ethi yokugcola ukuze sikwazi ukuyiqondisa kahle beliqeda ukushiya sikwazi besikhuleke nokucindela lomusele. Ukuthula enkonzweni. Haleluya. Ngiyakuthanda ukuhlabelela okuyamba nokuthandaza phakathi. Haleluya. Ndiba nje. Oh, operation ba. Oh, operation.
Amakhona kwakhulekisela ukuthi yini wathole ahambe nani. Kodwa ngisala la aze bamba lento engiyibambile. Uyathanda kathanda. Ngiyabonga mama. Hallelujah. Sizothola izwi kuNumeri 19. Isihloko isithole esibomvu. uJehova wakhuluma kuMose nakuAroni wathi, lokhu kuyisimiso somthetho uJehova ayalile ngaso ukuthi yisho kubantwana bakwaIsrayeli kuba balethe kuwe isithole esibomvu esingenasici singenansolo okungazange kubekwe ijoka phezu kwaso. Nisinike uEliyazari umpristi yena asikhiphele ngaphandle kwekamu sihlatshwe phambi kwakhe. uEliyazari umpristi uyakuthabatha igazi laso ngomunwe wakhe afafaze kasikhombisa ngaphambi kwetende lokuhlangana ngegazi laso.
isithole sishiswe phambi kwakhe, isikhumba saso nenyama yaso, haleluya, negazi laso, haleluya, kanye nomswane waso kushiswe, haleluya. Umpristi uyakuthabatha umsedari nehisopi nendwangu ebomvu akuphose phakathi kokushaya kwesithole. Umpristi useyakuhlanza izingubo zakhe, ageze umzimba wakhe ngamanzi, andokuba angene ekamu. Umpristi abe ngongcolile kuze kuhlwe. Osishisayo uyakuhlanza izingubo zakhe ngamanzi, ageze umzimba wakhe ngamanzi, abe ngongcolile kuze kuhlwe. Umuntu ohlambulukileyo uyakubutha umlotha. Amen. Haleluya. Nanku kumnikelo kaJehova ingane zikaBaba. Esuphiwe nguye, subuyisela kuyena ngelakhe igama. Amen. Ungalalela uzoshaya.
abantu ngokunamandla. Haleluya. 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 Awukhona umphofu ndo. Uhambe emalukwazi. Azofa phela amakhulu akho. Haleluya. Uyongcwaba. Uyosutha umshaka ezeni hlaba hlaba. Haleluya. Emalukwazi kwa ucela ukuthi amakholo. Haleluya. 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 Uyongcwaba. Kuyosehlekiswe ngawe. Haleluya. Hambe uyocela ukuthi naka amakholo ebuhlungu. Haleluya. Haleluya. Hayi kwahlala basizwa. Hayi kwahlala ngento yomuntu basizwa. Bazokufa abantu. Bazokugula abantu. Bazohlupheka abantu. Haleluya. Kwahlala. Yambonga komachona. Uma esokhuluma iqiniso phezulu kwakhe. Ethi inkinga kuyahlala. Amen. Inkinga ngikholwa ukuthi kuzokuya. Amen. Haleluya. Ngeke ukuthi mina ngikholwa bese uyaphuma endleleni yokuphila abantu. Amen. Sibasinda abagulayo. Haleluya. Umuntu ungamkhulekeli ngokunamandla. Uyomnqoba kanjani usathane? Haleluya. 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 Hey ulimbazana ngiyakhala. Ngokutshela bahamba nami. Ngahlabela umuntu. Athi ngiyakholwa amasu. Haleluya. Wabethi ngiyadlala. Namhlanje ngidabula amasu. Ngegama likaMdali. Haleluya. Hey ulimi liyadala abazalwane. Hey bazalwane khulekisani befundisi amakholwa ngokunamandla. Ukuze nilisane noSathane. Ucindezela abantu bazalwane. USathane uyasaba isidumo bazalwane. Sathane indoda esoft life. Haleluya. Once wabulala isoft life ebandleni. Haleluya uSathane. Haleluya. Ha ubulele isoft life. Enkonzweni. Baphila bazalwane. Amen. Haleluya. Badlalise esontweni. Haleluya. Angisho ukuthi shaya abantu limaza abantu. Angisho ukuthi ithi khulekela abantu. Haleluya. Khulekelani abantu ngokunamandla. Haleluya. Ukuze silwisane namandla ayisitha samazwe ngamazwe lusifa. Haleluya. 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 UNkulunkulu ngusisi ngoba hayi. Umdali anifikele esikhofweni esifuthumile. Haleluya. Kube kuhle nomhlaba. Kuze kube kuhle. Haleluya. Anifikele esikhofweni esifuthumile. Azangelise paradise lakhe. Haleluya. Haleluya. Yena phela sikhonzayo. Yena phela sicelekela usizo. Haleluya. Haleluya. Kulekisana abantu bayagula. Abantu bayahlupheka. Abantu bayakekile. Badinga ukukhulekiswa ngokunamandla. Haleluya. Ithi incwadi oyiphethe hlobani ikhali ukuze niliswane noSathane. Amen. Wayingasho uthathani ikhali liyohloma emsamo. Haleluya. Haleluya. Ikhali ezokulwa noLucifer bazalwane. Haleluya. Ikhali ezokulwa noLucifer. Osekhethe abantu emhlabeni. Haleluya. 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 Oh ngiyazi mina wawukhona.